ngele amanazara sonyazi igama likaNkulunkulu asekhona ziqonhlanu. Ngicela manje sifunde isitabelo esi-210 ukuthi sigidelwa kanjani. Ngiyabonga. Iqalaba lesibili.
sesithathu. Uke waqala izitha waluthi luna izitha waluthi luna Sigaba sokugcina. Uke waqala izitha waluthi owe waqala webathetelu solucima uke waqala izitha waluthi luna waqala webathetelu solucima uke waqala izitha waluthi waqala webathetelu solucima uke waqala izitha waluthi luna. Siyabonga, isabelo sesiphelile.